Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeke. Sanibonani balandeli emakhaya, Makhosi Mdlalose lenikhuluma naye ngokusebenza ke bakithi ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Siphinde ke sibonge bakithi ke ngokukhula kusami kwepage. Ngithi nje ilowo naloyo oqalayo namhlanje nje ukubona leli page lethu, ngithi kwamukelekile, akangene nje ahlale phansi anethezeke kusekhaya lana. Okay, ngiphinde futhi nginikhumbuze ukuthi ningakhohlwa ke ukuthi kusami subscribe, niphinde futhi ke ni like kulabo abaqalayo ukulibona, ukuze njalo makukhona ivideo esithe sayiqopha izokwazi ukuthi isheshe ifinyelele kunina. Okay, balandeleke, namhlanje ngike ngathi inkosi yami ake sizokhuluma ngokukhungana. Mangisho ukukhungana ngisho ngokukhungana kwabantu ababili abasebudlelwaneni kodwa ukuthola ukuthi banemimoya, ukubaleka nje kokukhungana kukodwa. Siphinde futhi bese sifaka nalesi sihloko ngoba ngicabanga ukuthi naso sihambisana naso lesokuhlanganiswa naso, ukuthi elene usuke kwenze njani mangabe sisikhungana, usuke sekwenze njani uma ngabe uthola ukuthi abantu sekufika esigameni sokuthi bakwazi ukuthi elene bahlanganise imimoya yabo. Okay, ngizocela ukuthi ke siqale ndaba ngokukhungana okuyikona kona ebengifisa ukuthi elene ebese siqala ngako. Ayikho into eyinkinga bakithi nedale eyinkinga ebudlelwaneni, uthola ukuthi abantu ababili banobudlelwano kodwa abakhungene. Ukungakhungani kwenu kudala izinkinga, uthola abantu sebexabana njalo. Uthola ukuthi abanye ke la ke kwenzeke khona, uthola ukuthi abanye bayaba nesikhathi, uthola ukuthi umuntu bawuqede mhlawumbe u5 years bendawonye, uthi kusuka nje ke bese ukuthi gububu esithubeni, uthola sekuvuka ingxabano, kanti kwesinye isikhathi laba abantu bebesazithulele nje besazibukeka lapha besazibukeka. Funa sikhumbule ukuthi enene mangijongoba simbethwe ngabantu abadala asiziphethe, asihambi sodwa. Kwesinye isikhathi kuyenzeka into bayibuke nje bashaya ngathi abayiboni, ngokuhamba kwesikhathi baqhamuke ngoba nakusebenzwe ihliphisa. Yini indaba ngisho njalo nami? Ingoba kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi abantu ababili bayakwazi ukuthi bahlangane bobabili, kodwa uthola ukuthi ekuhlanganeni kwabo kodwa akubona bonke abantu ababaphethe, othola ukuthi bona bavumelanile ngokuhlangana kwabo. Yindaba ngisho kuyenzeka ukuthi kwesinye isikhathi uthole ukuthi enene umuntu uhlangana izalukwazi, mangabe zihlangana izalukwazi zavumelana nina ngobudlelwano benu, kodwa manje bese uthola ukuthi emakhehleni khona amakhehle angayizwa kahle le ndaweni. Ilapho kwesinye isikhathi la sokufuna la sekungena khona le ndaba kwesinye isikhathi yokuthi nikhungane, ngoba ngesikhathi nikhungana kahle kahle sisuke sincenga. Ngisho wona sisuke sincenga kubantu abadala ukuthi cha, mangabe mhlambe kufika lesikhathi lesokuthi mhlambe kuyiwa ngisho ekamereni noma kwenziwani, kuba kungabi khona ukwenyanya kubona, ikakhulukazi njengoba sazi ukuthi ikakhulukazi amakhehla iwona vamise ukunyanya kakhulu. Angithi yabo manje kusuke kwenzekela njalo ukuthi mhlambe nalaba okuthola ukuthi enene ubudlelwano benu mhlambe ababuzwa kahle ngenxa yokuthi bona ababangayingxenye yalaba abaxoxisanile ngane. Angithi yabo manje suku sekuncengwa nawo amakhehla manje mangabe nikhungana ukuthi ehlele ngezansi. Ingakho ngithi ukukhungana kwabantu abanemimoya kubaluleke kakhulu, kanti futhi kuyawudala umonakalo uma ngabe nemimoya kodwa nangakhungana niba nezinkinga ezingapheli. Uqhamuka le nkinga nithi nivika le nkinga, qhamuke le nkinga nithi nivika le, uqhamuke le nkinga nize nixake, abanye bazi bagcina ukuthi bazi bahlukane, bazi bagcina ngokuhlukana abanye. Kanti kwakufunakala nje nikwazi ukuthi nikhungane into yenu, nikwazi ukuthi abantu abadala bakwazi ukuyamkela ngendlela noma ngabe into yenu bihlanganisiwe, kodwa sikhumbule ukuthi akusibona bonke isikhathi esiningi ukuthola ukuthi basuke beyihlanganisa into. Manje thina ngesikhathi sithenga mhlambe izinkukhu sithi siyabakhunga, suke sisibancenga bonke labantu.
Angithi yabona ukuthi manje siyakhungana. Bese sifika lana ke fithi-ke sikhuluma ngendaba yokuthi iziphi izinto ezisetshenziswayo kwesinye isikhathi uma ngabe sizokhungana. Okay, lana ke mangabe sikhuluma ngezinto zokukhungana bakithi, izinto zabantu azifani. Omunye ukuthola ukuthi uyakwazi ukuthi aboniswe noma athonge ngisho elele ebusuku, atshele ukuthi cha kuzomela mhlawumbe nikhungane ngento ethize. Akuthi yabo izinto zabantu azifani. Khona omunye othi thina sasebenzisa imali noma kwathiwa ngisebenzisa imali noma veze ukuthi mhlawumbe bazokhungana ngemali ezithize mhlawumbe ezimhlophe kungabantu abamphethe abambethe lowesifazane nalowesilisa amkhunge abantu abambethe. Into yawo bese iyalunga futhi kube right. Akuthi yabona ukuthola ukuthi omunye mhlawumbe uzosebenzisa imali naye ngaphandle kodwa ukuthi kube khona isibonakaliso esifikayo, uthola ukuthi yena imali kodwa yena ayimsebenzeli noma akwenzekanga ngesikhathi bethi bazama ukukhungana. Ngithabo kodwa ke ngokwami ke namhlanje mina ngeke ngithi ke kuhle futhi ukuthi mangabe nikhungane ngathi ningasebenzisa izilwane. Angithi abo mhlambe izilwane ezinjengeenkukhu, ube nenkukhu owazi ukuthi ukhunga amakhehla amphethe, ube nenkukhu owazi ukuthi ukhunga izakwazi ezimphethe. Angithi abo uzihlukanise mhlambe zibe mbili. Angisho ukuthi ezinye indlela abantu abazaziyo noma umuntu asuke evezelwe ngayo ukuthi efunakala khunga umuntu ngaleyo ndlela isuke irong. Kuhle vele ukuthi kwenze into ngendlela isikhathi esiningi osuke abantu bakho bona asuke bekutshengise ngayo, kodwa nayo le iyasiza kakhulu. Uthi mengabe uthenga lezo zilwane embili, umbathisa izakwazi zakhe, umbathisa amakhehla, bese kuba khona izinto mhlambe njengalebhayi, mhlambe indwangu emhlophe, kakhulukazi umuntu ombethe abantu abadala. Ibhayi uyazi ukuthi umbathisa laba bedlozi, indwangu emhlophe umbathisa izithunywa zakhe. Angazi noma kezwakala yini bakithi. Angisho ukuthi wonke umuntu kumele enze ngaleyo ndlela, ngisho ngokwami. Angazi noma kezwakala yini bakithi. Ngokwami mina nakho lokho kuyasiza. Kodwa ke futhi angeke sisiphikise ukuthi abanye abantu uyakwazi ukuthi ubonise ukuthi niboniswe mhlambe nobabili lokube khona yedwa ebudlelwaneni benu ozobonisa ukuthi cha ngale senze kanje mangabe sifisa ukuthi sikhungane ukuze into yethu ukwazi ukuthi ihlangane noma yamukeleke kubona bonke abantu abadala. Nalokuthi okunye futhi engifuna ukucacisa ukuthi uma ngabe nikhungana kusuke ningasho ukuthi senishadile, cha, ngishilo ngathi sisuke sisazonceka kubantu abadala ngobudlelwano benu ukuze bizokwazi ukuthi bube nenqubekela phambili bushone phambili. Angazi noma kezwakalani. Ebese ke futhi inkosi yami sesizongena kule ndaba le ebengithe futhi nayo ngizofisa ukuthi bese ngiyichaza leyo kuhlanganiswa. Le ndaba yokuhlanganisa bakithi ijule kakhulu ukuthi siyabuka ukuthi kwesinye isikhathi khona abantu abenza amaphutha endleleni okuthola ukuthi abakenzelani lutho. Uthola ukuthi nje sisebudlelwaneni sobabili siyazi ukuthi sinemimoya. Njengoba sazi ukuthi sinemimoya bese sihlanganisa imimoya yethu. Sithi masihlanganisa imimoya yethu sihlanganisa nje lo wesilisa akazazayo kubo kwentombazane kube khona izinto ayozenza. Sihlanganiswa nje thina silobolene. Ilapho la senza khona iphutha elikhulu. Uthole sekuhamba sekuba nenkinga endleleni sesihlukana, imimoya yethu sishayana sibheka phezulu yini, sivele sahlanganisa imimoya yethu zingekho izinto thina sobabili esenzelene zona kwabike emsamo kwakhona izinto ezenzakalayo. Angikwakwazi ukuhlanganiswa nomuntu nhlanganisa imimoya. Angikhuluma ngisho ukukhunga, ngisho ukuhlanganisa imimoya ngoba ukuhlanganisa imimoya kudinga imbozi. Mangabe nizohlanganisa imimoya anikwazi ukuyenza into enjalo mangabe ningenzelene lutho. So nje ngizothanda ukuthi ngibe kobala lonto ukuthi ukukhungana siyakwazi ukukhungana sisebudlelaneni ngaphandle kokuthi mhlambe uthola ukuthi mhlambe kusokukhona osekwenzekile mhlambe sesiganene cha singakalobola nje siyakwazi ukuthi sikhungane. Kodwa once mangabe kwakhona okwenzakalayo okuwukulobolana seningakwazi ukuthi nihlanganisa abantu abadala ngoba lento isusa uthuthuva abantu abadala, isusa umsindo mangabe nizohlanganiswa kodwa ningalobolene ngoba nedlozi liyasukuma ukuthi nasa sihlangane nalabantu sekusukuma mhlawumbe lela kubo kwentombazane ukuthi nasihlanganisa nabantu thina bangasenzele lutho. Angithi yabona
Ziyaqala-ke lapha izinto seziyaphambana, ziyaqala manje sekuba khona izinkinga. Athi umuntu lo esahlanganiswa manje uvele waqala nje kwasuka vele kakade kusuke kurong ukuthi nihlanganiswe, izinto zingenziwe ngendlela. Funa kulandela izinto ngendlela bese nikwazi ukuthi nihlanganise imimoya yenu nini enisuke ninabantu abadala ngaleso sikhathi. So nje lezi zinto engikhuluma ngazo bakithi ezinye zezinkinga eziqhamukayo abantu abaningi futhi okuthola ukuthi babhekana nazo. Omunye-ke uthola ukuthi uzongena ebudlelwaneni ngoba lento yabantu abadala avinkinga khona elinye idlozi noma ngithi khona ezinye izithunywa evesane zithule nje umuntu zithi du ahlangane nomuntu nilobolane nize nishade kuqede nje lezithulele lithi nisuku ususemshadweni wakho bese kumane entweni iqala-ke manje sininyakazisa isifuna ukususa inkinga. Lento yokuba nabantu abadala-ke nje angeke uzuyiqonde ngoba bahlezi benza ngendlela yabo. Khona izinto engeke uzuzikali ukuthi funa zenzeke nini, funakala zenzeke nini. Kodwa bavesane bathula into ithola ukuthi siyovuka lapha umuntu useshadile. Bese kuqala manje kube ney'nkinga. Manje uthola ukuthi amakhehla mhlambe nakulo wesifazane asesukuma manje abheka phezulu. Mhlambe namakhehla kulo wesilisa asesukuma abheka phezulu. Angithi yabona bayithula uqale ukuthi bayithulile indaba yonke lesikhathi kwazi kwafika lapha uthola ukuthi ila sekufuna niqale phansi ke manje mina seniyakhungana. Angithi yabona uthi ngisathi niyakhungana manje makuqubuka imimoya mhlawumbe kuqubuka imimoya kunina nobabili manje senishadeni kuthi kusuke kuzovela indaba ukuthi idlozana lotholanga lisemuva. Angithi yabona kodwa itopic yangelinye ilanga-ke leyo Nkosi yami ake ngingagibeli kuma-topic amaningi ngosuku olodwa kodwa kwanamhlanje bengifuna ukucacisa kakhulu ukuthi lento yokukhungana ibalulekile kanti nayo futhi lento yokuhlanganiswa mangabe ninemimoya ibalulekile kodwa kumele nibheke indlela enyenza ngayo inganidalela yona inkinga kade nithi niyalungisa nithi niyahlanganisa imimoya yenu igcine futhi lento isinidalela inkinga ngokuthi nihlanganiswa nje aniganene anilobolene bese amadlozi-ke akusukume yonke into kube umlilo kuqhwiza umentshisi kubheke phezulu bakithi. Kodwa zonke lezo zinto bengikhuluma ngazo namhlanje zibaluleke kakhulu ngoba ukuthola ukuthi uma ngabe ningabantu abanabantu abadala lezo zinto ziqhamuka njalo bese zinidalela inkinga senixabana njalo abanye bagcine futhi sebehlukana ngento ezincane ebezingakwazi ukuthi sikwazi ukuthi zilungiseke bakithi. Namhlanje sengikhulume kakhulu Nkosi yami ngizocela ukuthi bese ngima lapho Thokozani.